He was the man of God. Sandile says alama phambili. Abazali bethu phetha bethu shaya izandla enkulu egameni likaJesu. Shaya izandla enkulu. Shaya izandla enkulu egameni likaJesu. Amen. Yes. Ulalele senhlizweni kamama umtshalo. Uthi awufundisi lapha emabhabheni uthandaza usube manzi before unobona uzoshumayela noma hayi ngeke ngithandaze uyayiculela uSandile. Nokucula siyathanda abashawu umculo wona before siye straight to the word of God ayelele entomisweni. Amen. Siyabingelela egameni likaJesu Kristu. Haleluya. Kungeze kwaphela kimi okuthanda wena okuthanda Jesu Kristu waseNazaretha. Gama lami nguSandile Mzobe, Mntwana kaNkulunkulu msindisiwe. Amen. Without any waste of time, ngiyacela sivule incwadi kaGenesis chapter number 1, verse number 26. Omunye ngivulele incwadi kaPhilippians chapter number 2. So funda from verse 4. Nembe usemhlabeni ufe vela yezuli oyaka Ngiyacela phetha lezulu angisize ezulwini egameni likaJesu Kristu.
Then God said, let us make men in our image, in our likeness, and let them rule over the fish of the sea, the birds of the air, over the livestock, over all earth, and over all creatures that move along the ground. So God created man in his own image. In the image of God he created him, male and female he created them. Amen. 26. Then God said, let us make men in our image, in our likeness, and let them rule over the fish of the sea, and the birds of the air, over the livestock, over all the earth, and over all the creatures that move along the ground. So God created man in his own image. In the image of God he created him, male and female he created them. Icela uphethe lezulu angifundele egameni likaJesu Kristu. Incwadi kaGenesis 1 ivesi 26. uNkulunkulu wathi, masenze abantu ngomfanekiso wethu, basifuze babuse phezu kwezinhlanzi zolwandle, nezinyoni zezulu, nezinkomo nomhlaba wonke, nezilwanyana zonke ezinwabuzelayo emhlabeni. uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe, wamdala ngomfanekiso kaNkulunkulu, wabadala owesilisa nowesifazane. Siye encwadini kaPhilippians chapter number 2. Ngizophuthuma nje bazalwane egameni likaJesu Kristu. By 20% zobe sengehlile. Verse number 2, verse number 4. Chapter number 2, Philippians chapter number 2. Kwabase Philippi besibili, chapter number 2. From verse number 4, kufunde kanje. Each of you should look not only to your own interest, but also see the interest of others. Your attitude should be the same as that of Christ. Verse number 6. Who, being in the very nature of God, did not consider equality with God something to be grasped, but made himself nothing, taking the very nature of a servant, being made in a human likeness, and being found in the appearance as a man. He humbled himself and became obedient to death, even the death of the cross. Amen. Go to number 6. Who being in the very same nature, or who being in the very nature of God, did not consider equality with God something to be grasped, but made himself nothing, taking the very nature of a servant, being made in a human likeness, and being found in the appearance as a man. He humbled himself and he became obedient to death, even the death of the cross. Verse 4. Yilowo nalowo angabheki okwakhe, kepha yilowo abheke nokwabanye. Mawubekini lowo mqondo owawukhona nakuKristu Jesu, owathi nesimo sikaNkulunkulu akazasho ukuthi kuyinto yokuphangwa ukulingana noNkulunkulu, kepha wazidela ethabatha isimo senceku enziwe ngomfanekiso wabantu, wathi efunyanwe njengomuntu ngesimo wazithobisa, elalela kwaze kwaba sekufeni, yebo ekufeni kwesiphambano. I'll verse number 6. Verse 6. Owathi enesimo sikaNkulunkulu akazasho ukuthi kuyinto yokuphangwa ukulingana noNkulunkulu. Alukhuleka Mzobe egameni likaJesu Kristu. Ngicela inkosi liyaphila izwi lakho. uNkulunkulu wethu onamandla, abazali masebehlulekile, izwi lakho Nkosi alihluleki. uDavide makaloba ngalo athi izwi lakho lisibani Nkosi enyaweni zami, okusho ukuthi uma ngifunda izwi inyawo zami zifunda ungahambi noma ikephi, abesethi liwukukhanya Nkosi endleleni yami, okusho ukuthi ofundelwe izwi wathola izwi indlela yakhe yakhanya,
Adu Jesu baphela kuye bakhanya. Ubuso baba Nkosi abusoze bajabhiswa. Khuluma uNkulunkulu waphakade nathi ebusuku ngoKristu Jesu Nkosi. Yalo uhlobo lamadimoni entertainment namadimoni avale indlebe zethu uma kushunyelwe ngoKristu Jesu Nkosi. Amen. Amen. Ngenze formality ngibingelele umfundisi Mzobe noma umfundisi Mzobe sibashaya izandla enkulu egameni kaJesu Kristu. Amen. Ngibingelela baba Mzobe noma mama kakhe sibashaya izandla enkulu egameni kaJesu Kristu. Ngibingelela umfundisi uMteshane simshaya izandla egameni kaJesu Kristu. Amen. Ngibingelela obaba bonke omama bonke sibashaya izandla egameni kaJesu. Ngibingelela youth intombi insizwa kanye no Sunday school sibashaya izandla enkulu. Hayi bazalwane musana kweRopa mase kuyouth shaya youth izandla egameni kaJesu Kristu. Amen. Lastly sishaya iworship team nabasiza ukukhehle gumbe sibashaya izandla enkulu. Amen. I'll be very short bazalwane ngizothi nje qaphu la sifunda khona incwadi kaGenesis incwadi yokuqala eBhayibhelini egameni kaJesu Kristu. Amen. Sithola uNkulunkulu edala. Hallelujah. Yeah, if you know uzothola ukuthi uNkulunkulu wayengaqali umhlaba kabusha kodwa uNkulunkulu wayelungisa umhlaba wakade wonakele. Amen. Hallelujah. Uzothola ukuthi mawuqala nje mali ifunda mawuqala uverse number 1 uthi in the beginning the Lord created heavens and earth. Mase lifaka full stop. Liqede kanjalo. Amen. Okusho ukuthi uNkulunkulu eqaleni wadala izulu nomhlaba, waqeda waphela kwangashoda lutho, kwaphelela konke. Hallelujah. Now uverse number 2 uzothola ukuthi ukhuluma ukuthi umhlaba wawukade uyihlane kumnyama phezulu kodwa. Mase lithi kodwa umoya kaNkulunkulu wawukade uhamba phezulu kwamanzi. Hallelujah bazalwane. Now kuyamangalisa ukuthi siqhamuka kanjani umhlaba usuku disorder kodwa uverse number 1 usivezela ukuthi uNkulunkulu wayekade ewudala umhlaba waqeda wawuphelelisa. Amen. Ngeke ke ngilanda istory eningi but during uverse number 1 no verse number 2 kuneminyaka eminingi la khona uLucifer esimazi ngokuthi uSathane wawiswele emhlabeni. Amen. Lithi iBhayibheli kwenye indawo maye kuwe mhlaba. Hallelujah. Ngokuba uSathane uphoselwe kuwe. Amen. So kwathi ngesikhathi kuba nempi ezulwini uSathane exoshwa ezulwini elethe emhlabeni kwasekukhozeka ihavoc emhlabeni. Umhlaba walahlekelwa ishape. Nikhona bazalwane. Manje ngaleso sikhathi umuntu wengakazi wakhona. Hallelujah. Now sawuza verse number 3 usathi uNkulunkulu wathi let there be light. Senze uNkulunkulu lethi akube khona ukukhanya kwakhona. Wasemisa inkanyezi wadala konke wathi amanzi akabuyele endaweni zawo. Yabona leyo verse ikutshela ngokusobala ukuthi amanzi akaba sendaweni right. Uma uNkulunkulu lethi amanzi akabuyele ezindaweni zawo, amanye lithi iBhayibheli abuyela phezulu kwaba amafu, amanye abuyela endawonye athuthelana ndawonye kwawulwandle, amanye abuyela ngaphansi. Amen. uNkulunkulu elungisa umhlaba. Now lasifunda khona ukuze ngalandi istory eningi lithi iBhayibheli let us make man in our own image. Esewulungisile umhlaba uNkulunkulu usathi asenze umuntu ngomfanekiso wethu ukube asifuze. Hallelujah. Now muzolifunda leli verse ngesingisi uzothola ukuthi alikhiphi ioriginal meaning yalesi statement. Hallelujah. Kongakhulunywa bekhuluma ngokuthi asenze umuntu ngomfanekiso noma let us make man in our own image, akukhulunywa ngesithombe esithizeni. Kodwa from the original from the original translation leli gama lithi image likhuluma ngesi Hebrew it's tselem, which means a shadow. In other words uNkulunkulu wathi asenze isithunzi in our own likeness. Now isingisi ke siyayilimita lento. When sikhuluma ngesithunzi siyazi ukuthi ukuze kuvele isithunzi kunento edingakalayo. Abafundile bazokutshela ukuthi you will never see isithunzi ngaphandle kwe light. They always kumele kuhlele kube ne light ukuze uzobona a shadow.
Hallelujah. Ingakho you will never see amandla esithunzi uma ukukhanya kungekho. Oh hallelujah. Uthi uNkulunkulu ke asenze isithunzi. Let us make it let us make an image. Asenze umuntu asimenze abe sithunzi sethu. Ishothini lento, asimenze umuntu abe extend yethu. It's still us. Kusayi mina uNkulunkulu. Kodwa ngisuka ngenza ngayombeka kwidomain ephansi emhlabeni ngisengasho manje abazalwane ngivumelene. No. Asimenze, let us make a man in our own image. Senze umuntu asimenze abe sithunzi sikaNkulunkulu. Now bayazi abazisithunzi ukuthi la nginyathela mina Sandile. Isithunzi sika Sandile asishone emuva kodwa sihamba kanye nomnikazi waso. Nikhona bazalwane. Uyabona umuntu kona lento esasiyenza sayingane ukuthi besifuna ukudelelana besingafuna ukutshela straight one sokhomba isithunzi sathi ngathi imfene leya kodwa ngeke kusuke kuqasuka isithunzi kuzoqasuka umnikazi wesithunzi ngoba uyazi ukuthi masikhuluma ngesithunzi sisakhuluma abafethu umvumeleni sokuyaqeda egameni likaJesu asimenze umuntu abe sithunzi sethu uNkulunkulu na uNkulunkulu idomeni yakhe la ahlala khona isezulwini esihlala sokhozi kodwa ukuze kube khona omunye umuntu azobusa ngempelanga akubekwanga ingelosi kodwa kwabeka isithunzi sikaNkulunkulu ngamanye amagama uNkulunkulu wayibeka yena emhlabeni. Hayi bafethu umvumeleni ngisho ngizwile abantu bathi uNkulunkulu akwazi ukuyidumisa kodwa tumutshele ukuthi uSandile bekudumisa akudumisa uSandile kodwa uNkulunkulu usidumisa yena ngoSandile ngoba uSandile usithunzi sikaNkulunkulu. Abafowethu sengiyaqeda. Let us make men. Asimenze umuntu ongamfanekiso wethu ukuba sifuze. No. Umethi-ke ukuba sifuze. It is in our day. AboNkulunkulu bengathi lokho kuhlaza noma lokho kuyellow noma ngabe kublue ngenxa ukuthi uNkulunkulu akwazi ukuqamba amanga kuyakuba yellow kanje ngokusho kwesu. Now it is in our nature ukuthi masikhuluma izinto ziyadaleka kanje ngoba uNkulunkulu wakhuluma ebumnyama nothi let there be and be was. Wathi uNkulunkulu akube khona ukuthi and it was. Kanjalo nomuntu ngoba usithunzi wakhiwe in the likeness of God. Mawukhuluma izinto ziyenzeka. Kuya nokuthi ukhulumani, kuya nokuthi ukhuluma kanjani. Yenza ukukhuluma usizi liyakulandela ngoba uNkulunkulu usulibizile walinika amandla phezulu. Nikhona bazalwane ingakho noma ngabe uthethisa umntwana wakho kodwa kaphela uNkulunkulu ukuthi ukhulumani kuyena. iBhayibheli encwadini yamaHubo lithi anazi yini ukuthi nina NingoNkulunkulu ningamadodana aphezu konke. Kodwa verse number 2 akhona uthi but you will perish like men. Niyakufa njengabantu. Ukhuluma ngabantu kukhuluma ngoNkulunkulu asebesukile ebuNkulunkulwini bukaNkulunkulu. They will die like any man. Nikhona bazalwane sengiyafana ngifuna ukukhuluma ukuthi Jesus makes everything good. Nikhona bazalwane ngifuna ukukhuluma ukuthi uJesu wenza yonke into ibe mnandi. Nikhona bazalwane ingakho akekho waqualify even among the angels ukuthi angehla azoba ihlawulo lomuntu. Kodwa kwadinga ukuthi umnikazi wesithunzi azehlele yena azoba lihlawulo lesithunzi sakhe. Sangutshele umuntu ingakho iBhayibheli lithi wathinta mina ufakile umuntu wakhe enhlamvini yeso likabani. Khuluma nami phela ufakile umuntu wakhe enhlamvini.
In other words, whatever situation esiqhamuka ashaya wena kuphela kodwa sisuke sisusa uNkulunkulu. Ingakho mina ngilapho uthi lempi akuyona yena. Winking amu isifunda esifuna ukuphinde siyibambele izinto. IBhayibheli lithi the battle impa kuyona yakho. Kodwa ingeka Jehova. Okwakho kwenza njengoba enza. Okwakho kuhamba njengoba ehamba. Nikhona abantu. Let us make men in our own image to be like us. Asifuze. Base lithi iBhayibheli wathi akabuse kuko konke omnabuselayo. Abuse nokusezulwini, abuse nokuko konke okhona emhlabeni. In other words, those 3 spheres ila khona umuntu enikwa amandla khona. That's the whole earth. Umuntu unikwe ukubusa umhlaba. Ake ngithathe idithomsu kancane. Did you know ukuthi uAdam ngesikhathi sika Adam there were no seasons. Lalingekho ihlobo, lalingekho ubusika, kwakungekho into sakuhlobo nento sabusika. But uAdam wathi mefika esihlahleni sikamangwe, umangwe ungekho, wekhuluma ukuthi akube khona umangwe. Masimvelo ilalela yena. Kanjalo Jesu wathi mekhuluma esihlahleni somkhiwana, wathi kusukela namhlanje akusophinde kudle umuntu kwena. Lithi iBhayibheli ngakusasa sasesibonile. Asenze umuntu ngomfanekiso wethu. Ithi ngutshela ukuthi kusuka kuGenesis kuyofika kuMateyu uNkulunkulu is busy. Let us make men. Yazi imiskole ngesikhathi samajaji sabahluleli babhizi bafaka umthetho kubantu. uNkulunkulu letha umthetho ngoMoses. Inqaba kusama ukwenziwa komuntu. Nayizona nje bazalwane kufikile era kaNkulunkulu wakhuluma ngomthetho wabakhombisa abantu ukuthi kahle niyona niyahluleka ngoba amandla umthetho wawungenawo amandla okushintsha umuntu, kodwa umthetho wabakhona ukuzoveza ukuthi umuntu uhluleka kangakanani. Kodwa futhi umthetho was preparing a way for Jesus. Nikhona bazalwane lasifunda khona kuPhilippians lithi iBhayibheli kwathi elingana noNkulunkulu khurabashaya khurabahanda yabosikhathala bohosia khurababashelele bosikhathala mama masaya khule bashathala bahaseketele bosia lepra sakatakapaya lipa kosikete la seketeka lopo seketaya libra sekata loko sekete akakokola lipa katea salala bako kola baba shaya satana akele makotoya akala basute lepa sokoya ola basada Usana la baba sekepa Sanya baba kosikapaya Lebra soke papapaya Atalia sola etea soya Alezeto papapaya Akakosika Akakosika Ukopasika Atika sikepa Salia baba kosakata lebra sokanta kamaya atele sokote kepele sokana akakakashika papa akakapapa Now asenze umuntu ngomfanekiso wethu okubasifuze. Lithi iBhayibheli kwathi uKristu Jesu esesimweni sobuNkulunkulu noma kwathe nesimo sukaNkulunkulu, he did not take equality with God as something to be clinged on.
Now. All along iBhayibheli uNkulunkulu kakozange ukusiveza uNkulunkulu ngenxa yokuthi abantu babengakhoni ukuthi banyukele kuyohlanganela noNkulunkulu. Olabona babemazi uNkulunkulu, uNkulunkulu othubonile kokubonakala ngawuphelele endaweni engcwele. People from the old did not know uthando lukaNkulunkulu luvesiwe. Abantu basendulo bangawazi umusa kaNkulunkulu uvesiwe. Kodwa wazovezwa kuKristu. Ingathi iBhayibheli lathi kwathi ngayichaza le ngathi when we speak of God and Christ, it's something that you cannot separate. Ingakho ngelinye ilanga kwathi bebethi Jesu abafundi bakhe sifuna ukubona uyihlo. Wathi uJesu obone mina ubonile uBaba, because me and the Father are one. Now uthini ngokuchazele indlela elula ngijwayele ukuyichaza ngayo ngithi uyabona when you speak of umlilo nalento ethiwa iheat yomlilo, angithi niyazi ukuthi into ezihlukene ukushisa nomlilo izinto ezihlukene. Kodwa ngeke wakwazi ukususa iheat from the fire. Uma ufuna ukucisha iheat yomlilo kumele ucishe umlilo ngoba you cannot separate the heat from the fire. Kanjalo when you speak of Christ, because you cannot separate him from God. Christ is like a heat and God is like the fire. If you want to get rid of God, if you want to get rid of Christ, get rid of God. And we know the Bible says no man can kill God. Uthi Jesu nginamandla okuthatha ngubeke mfowethu ngiphinde ngithathe ngithabathe. Ingakho lithi iBhayibheli he gave up his ghost willingly, wavuma akafanga. So ishumala ngelanga akafanga uKristu bazalwane. Usaningi nothi uJesu wafa uJesu akafanga ningivumele bafowethu kodwa uJesu wabeka ukuphila kwakhe kwathi esesimeni sikaNkulunkulu wangakuthatha njengento yophango, kodwa kwakumele kuzovela uthando lukaNkulunkulu, kuzovela umusa kaNkulunkulu uvezwe kumuntu uKristu Jesu. Nikhona bazalwane, kumele kube ne-doorway eya kuNkulunkulu ngoba bahlulela ngesikhathi sikaMoses. Kwathi uMoses ethi abayingcolisa bengcolisile bengcwele, kodwa bahluleka ukuya entabeni babona uJehova. Lithi iBhayibheli kwaduma izulu kwamnyama bahluleka basaba. Kanti uNkulunkulu ubhizilela simekne ulungisa uKristu. Nikhona bazalwane, sisukume simeke ngasenqedile. Ngifuna uphuma wazi ukuthi awuyena nje umfokazana emhlabeni, kodwa wisithundi sikaNkulunkulu. uNkulunkulu uqobo lwakhe akhathale ukuthi udlule esimene sinjani, akhathale ukuthi status sempilo yakho sinjani, akhathale ukuthi impilo iclassifya naluphi uhlobo lwabantu, kodwa wena you are God. NingoNkulunkulu webazalwane, nina NingoNkulunkulu. Lisho njalo iBhayibheli lithi you are God. Ngifuna ukusho njalo namhlanje ebusuku ukuthi NingoNkulunkulu. Let us make man in our own image. Siphakamise izandla zethu egameni likaJesu Kristu, sidedele umfundisi egameni likaJesu Kristu. Shandala bakhosa thalabaya khalaba shatala bakhontrolo bokusiya nekalungizana uzothandaza khalaba antala basiya lama antaya lebashala makhatholo bokusiya lama antala maasiya. Tela wonke umuntu lokhona, haleluya, uqala uvula umlomo uthandaza, uqala udale according to the will of the enemy. Sabe inkonzo namhlanje azange sibe nayo according to the plan of the enemy. Abazange sikhonza bengathi izolo ngimile la epulpiti abantu bavele baphuma bangabakhona. Hallelujah. Kodwa ngiyathi uma ngibona abantu bonke bekhona, the devil is a liar. Njalo uma ngibene vision ngishela nomfundisi Zik and pray about it. Kodwa ngithe namhlanje le ngoba i-negative angiyikhulekeli futhi angiyiconfess.
Hallelujah. So the devil failed. Ngezwa kwazolwana ngifuna wonke umuntu la ukhona ngicela udale whatever that you wants. Yonke into oyifunayo ngifuna uyikhulume ngomlomo wakho. Ngiyacela mfundisi ngenxa yomkhohlane uthandaze udale nawe kathi sonke umuntu la vula umlomo wherever you are uqala ukhuluma uthandaze ukhulume phezulu kwesimo sakho ukhulume phezulu kwefuture yakho ukhulume phezulu kweingane zakho ukhulume into oyifisayo ngoba lo nyaka 22 sesiuvala se 2023 ukhulume yonke into oyifuna nesho nangebandla qala ukhulume nangebandla lakho qala ukhulume ngabantwana bakho qala ukhulume ngomshado wakho qala ukhulume ngempilo yakho qala ukhulume ngedestiny yakho qala ukhulume ngefuture yakho ukhulume nangebandla kulona nangempilo qala udala ukhulume Ukushayisela zakho uNkulunkulu phakathi kwethu uNkulunkulu wethola amandla siyabonga eziwaphinde uNkulunkulu wethola amandla siya 2022 siya 2023 uNkulunkulu wethola amandla uyapropheside siyabona kwase namandla ukuthi sinoNkulunkulu uNkulunkulu wethola amandla abantu befika kumnyama bese bekhuluma ukukhanya isibiko ukukhanya upon ingane zethu upon our future upon the year 2023 you have to declare angekho ozoshona angekho ozongena esibhedlela angekho uNkulunkulu wethola amandla ozongena be-accident uNkulunkulu wethola amandla kuDisemba alufika kuthandaze khuluma phezu kwey'khanda zakho khuluma upon your family khuluma phezu kwey'mali zakho
You are called to destroy. Wokama principalities. Wokama satanists. Wokama devil worshiper. Wokama tarate. Lokusemolo tiolosho. Siba sumlilo. Siba simpaula. Shalamamamamamamamam. Nawa matomlilo. Nawa matomlilo. Uwe utandaza. Uwe ubizo lomlilo. Uwe ushaitana zako. Etu shaitanza. Unamlizo. Okubuwe zake zako. Uya penetrator. Uya destroyer. Uya consumer. Udestroy agenda. Agenda wanyama. Agenda asatane. Yote asawasa. Kamani. Shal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 a. Shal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 a. You are called to president. You are called to everything. You are called. Ina mauti na azukadia ashapaya. Ilia maotalia ashapaya. Agekoma tanda zubizika maliga chesu. Ubizika ziliga ila bashandaya. Ilia atalia ashapaya. Ilia lalalia lehalalaya. Ilia lalabaya kashapaya. Ilia lalabaya kaya. Ilia lalabaya ka. Shalalalalala. Mama, yendele memeshika, robo moya kasa, ilia baba yokaya, jalia kopaya, yalia labaya kaya, una mashakaya, robo boshaka, lelele boshaka, lia robo moyaka, mandolo boshakaya. Umukulu wemikati yoke, umukulu musayo, wene mimora, wene sato, umukulu wetona manha, na wene mimora, ila mashandaya, ramabaya, shanabaya,
imimoya, siyayidwaba imimoya, siyayidwaba ngegama likaJesu. Namhlanje ibandla liyakhululwa lingene esibhedlela sawomoya. Abanye bayahlinzwa kule mimoya, ama-organ amasasebenzi ayasebenza namhlanje. Yakho bashiyada dala basha malaya, yakho basha malaya, ona shakaya, ona baya, oshabuta, ona shakaya, ona seya, ona shopa, yana kashapa, yakota basha, ropa kosa, yakota shapa.
We worship you, our sustainer. We worship you, that to me is something else. For you are our director, our advocate, our king. We love you so much, Lord. May your anointing continue to run in this place. May your anointing continue to deliver your people. Nkulunkulu wathomfweni. Siyakuthanda Baba, siyakuthanda Moyeni. Siyasithoba phambi kobuso bakho. Uyingoyana wena wedwa. Zonke izibongo zikhonele. Thuba lonke lubo lwakho. Unkosi, umbuso wakho. Siyakuthanda Moyeni. We worship you, Master. Asisaqhubeka sasemthandazweni. Asaqhubeka uNkulunkulu sasemsebenzini. Teruyela amazwi ngoshoyo nje. Akekazana emningi amazwi ombalo. Hallelujah. Hallelujah. And tell us wherever you are, now come and buena and ministry. Isho amazwi lawo. Asho uNkulunkulu. Hallelujah. Ngiyacabanga nje ukuthi simsaba uNkulunkulu siqhubeke simthande. uNkulunkulu semsebenzini. Hallelujah. uNkulunkulu okhulula abantu. Futhi uNkulunkulu uzoqhubeka enze umsebenzi. Ngiyacela noma ngiyazi it's a shocking news bengalindele. Bengikuplan evile kumina. Ngiyacela sisasa bazalwane singene inkonzo ye-fasting. Hallelujah. Sidle kusasa bese soze inkonzweni. Awuthi ufike inkonzweni ungadlile. Ngiyeza bangcwele. Singene enkonzweni yami ye-fasting. Ungadla mhlawumbe ngo-4. Hayi, ngasedlala keyboard. Asadlali, sasenza isimemezelo. Ungadla mhlawumbe ngoba usuzuze inkonzo mhlawumbe ngo-4. Amen. Noma ngo-5 ufike enkonzweni ungafika udle, it's fine. Kodwa ngiyacela ngobele benkosi ukuthi emini uqhubeke ukhonze uthandaze. 3 nalanto futhi enye isibili ngifisa likhuleke kakhulu. Ngul-amvezele yona as we hear. Ngiyacela masikhuleka emthandazweni into ebaluleke kakhulu ngicela nikhulekele omama bafundisi. Angiphinde futhi basalwane. Amen. Ngiyacela emkhulekele ukukhuleka kusasa ngicela nikhuleke omama bafundisi. Khuluma Mzobe. Amen. Kunkosikazi kakhuzwana. Khulele unkosikazi Mbongo. Bami nomfundisi okhona. Khulele mampishop bami unkosikazi amfundisi okhona. Okay, bakhulekele because la kubalekile ukuthi bona uNkulunkulu abambathe kakhulu ngenxa yohlobo labantu abezinkonzweni. Uhlobo labantu abezayo, abantu abadinga deliverance. Abantu abazokhululwa if bona bengaqini bengekho strong to God. Hallelujah, bazofela noma bazokhathala. Amen. Noma demon azoba manipulator adlale ngabo. Ingabe ubona ingane ongayisiza, wona ubona ithreat. Amen. Umuntu ongamsiza umsize nje to the kingdom of God. Umbone ithreat agcine engazange asizakala. Kanti uNkulunkulu olethile luhlobo labantu abazodinga ukusizwa yibona. Ngale sikhwebe ngibone ngathi le vision yamazolo babumzobo angibefeka uma mina ngishumayela. Amen. Bengaphela kushumayela usande bezoshumayela izolo. Thursday wabambeke umsebenzi bangashumayela. Sixoxe noSandile ukuthi ngoba ushumayela ngasinokhuzwa lana sasungena wena. Vele uhamba oshiphi vele ungelombupho ozobushiswa umsana ngawo. Ngoba vele esikhaleni sakho ungenile esikhaleni sakho sezo. Nawe ngene esikhaleni sami sanamhlanje. Kahle kahle umuntu ozoshumayela namhlanje kwakumuntu kwakumuntu eshana. Amen. Umuntu eshana vele wafika early ezohaluze uzofika kusewolosipilo wase wafika umzulu othi asakwazi ukuma amandla amshisa.
Lohlala ukude ngapha. Wazicela ukushumayela. Kanti uNkulunkulu usuku belibekela ukuthi ufuna ukusebenza ngoSandile. So uNkulunkulu iBhayibheli konke sakube ngokuhle kwababiziwe uThixo. Noma kade kuyiphutha, kodwa uNkulunkulu uyakusebenzela nagcine kokuhle to God. Amen. So ngempela baza emkhuleni nibakhulekele labo mama, it's very important. Nibakhulele nibanxusele nibakhulele futhi nibathande. Umkhuleka lula umuntu uzomthanda. Neso bangcwele. uNkulunkulu uzoletha uhlobo labantu kanje. Odinga deliverance for bebona abazodeliverance babakhulekele, babafonele, bababuze, bahlale nabo, abantu abadinga ama-counseling, abantu abadinga usizo. Inqwaba yalo hlobo lakubantu. Amen. Yesu labangcwele. Kusasa bazali yezwe umfundisi uZigi all the way from Faith Life. Hallelujah, uzobe sikhonza futhi kusasa ntambama. Amen. Ngesonto uYesu babamaza abantu abaningi le endaweni yaseMaritzburg.